Ngicela yonke lento engizenzela yona la. Asikanjalo mina ngizomsiza ukuthi akhiphe iqiniso ngoba uyakholelwa ekuthenini sekuyisikhathi sokuthi alikhulume iqiniso. Ngicela bandla umnikeze ithuba bandla bhuti wami aqedele inkulumo yakhe. Khona okunye okusalile angakakuchazeli kona. Ngizokutshela yona kodwa lo muntu loyo. Cela ubambe kancane. Utshelani? Yini ezokutshela yona? Bafo ngiyacela bafo kwantodakazi le yokugcina akuyona eyakho bafo ingane. Yes bafo bafo ngoba ngicela nje uxolo nje kuwena bafo ukuthi uhlezi ukuthi lapho ekhaya uhlezi njengafuna ukusebenza wena. Uhlezi ungafuna ukusebenza. Ufuna ukuthi lapha emakhaya. Xolisa kakhulu bafo. Yini ehlelele lapha emakhaya vele wena kahle. Ayikho bafo ngoba nje ngixolisa. Bafo ngiyacela kakhulu uxolo umagcino lona akuyona ingane kahle kahle. Bafo bafo ngalingeka bafo ngiyaxolisa bafo. Phinde ngikwamukele ngikubingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesisithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni uMagasela. Kunobhuti oseduze nokwami singapholisi nje amaseko acela ukumbingelela bese-ke naye uzovele enze kanjalo asitshele ukuthi uqhamukaphi bese yachaza usifisa simsize ngani thina la kwa-Black Life TV. Cela ukubingelela okukhulu ithuba bhuti wami sawubona njani? Yebo siyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ubhuti uqhamuka kephi? Ngihlala eMayville. eMayville. Yes. Okay, beautiful. Ufisa sikusize ngani bhuti wami yini lo ufuna ukuzoyikhipha la ekhaya? No, ukhona into siswami engiphethe kabi. Engangiphethe kahle kahle neze. So ubhuti wami nginobhuti mfowethu. Yabo kahle kahle ubhuti wami wahamba nomsebenzi wayali kubani kugoli endaweni kanjalo. So uthe mehamba shuthi uwashiya umuntu wakhe wesifazane shuthi makoti into lakude kanjalo. Wayeshadile. Weshadele into kanjalo ya. So uthe mehamba shuthi ngenza okuronke kwangafanele ukuthi ngikwenze kodwa kwagcina ngesilingo okwagcina kwenzeka ngagcina mina sengithandana naye sorry umtshotshi into kanjalo sagcina silalana naye ufethe ngeke le ekhambeni nomsebenzi into kanjalo. So kuthe mmeku kanjalo kusho ukuthi ngisimo sokuganga sokuhamba lapha nalapha kanti akivele mina nginenkinga yani yokuthi khona isifo enginaso like i-HIV like into kanjalo. So uthe mengabe ehambile kusho ukuthi ngalala naye so sathola umntwana yani then into kanjalo. So kwahamba ke shothi ubhuti ngakuthi ngahamba ko-check into kanjalo kodokotela inanani kwatholakala ukuthi vele ngi-HIV positive. Yes. So ukuhamba wase yashona ke unkosikazi obethizeni wakhe ngangihlala naye ubafa. So manje ngizocela olukhulu usizo la wesisi lokuthi indlela yokuthi ngangakwazi ukuthi ngixoxe naye ngimtshene izifihle kanje ezokuthi wahamba ngesimo sami umama impela. So le nto seyihleli ngidla. So angazi ukuthi ngenzeka kanjani ukuthi nikwazi ngoba ngize lana ukuthi ngikwazi ukuthi ngixhumane naye ngicela uxolo azi ukuthi kwenzakalani. Okay. Iyona into bengiletha lana just ukuthi ngikhulule nami inhliziyo yami ngoba nami ayingiphethe neze kahle leyo nto. Ngiyakuzwa bhuti wami and angifuni ukuzokujaja mina ngifuna ukukhululeke ukwazi ukukhuluma izinkinga zakho and ukwazi ukuthi nalokho kufisa ukuthi ubhuti wakho umvulele ngakho wenze futhi nakhona kube impumelelo futhi ukhululekile. Kodwa ngicela ukubuza bandla nginemibuzo engifuna ukuyibuza because khona la mina njenge-presenter engakhanyisekile khona kahle kukona. Ngicela ukwazi ukuthi into eyenza ukuthi ucabanga ukuthi uwena omthelela ubhuti is it because unkosikazi kabhuti is it because wena wa-check or
uneshow ukuthi yayiphuma ngawe yini enza ukuthi ucabanga ukuthi wena wasuka wahamba ngoba nimelala nani noba uthu and okunye okubalulekile ukuthi ubhuti wakho naye akasebenzi ekhaya kusho ukuthi ufika njalo uyafika vakashi so isikhathi esiningi vele umakoti nispenda nawo into kanjalo gibela so yini enza ukuthi ube neshow ukuthi kwaqhamuka ngakwena isifo so kwaba khona isimo sokuthi ngifikele ukugula cause ngahamba kodokotela into kanjalo kwase ngiyathesta kwatholakala ukuthi nginegciwane le-HIV. Wangamtshela unkosikazi and then ngathi mengibuya basho odokotela bathi nginayeni engizwana nayo because ngangitshontsha lapha ngoba phela unkosikazi wami futhi wangelula ukuthi kwayimfihlo yami ke leyo so ngangivele ngibhizi so nje kwayimfihlo yami and then ngithwa ngoba ngifuna ukukhuluma naye ubafo mengakwazi ngixhumane naye and then ukuthi abe nawo ukwazi ukuthi ngiwashona nje ngenxa yami ngixolise kakhulu kuyena sikwazi ukuthi sibonisane ngoba singazandawonye. Ngokulalela amagasela nginento ethi yena awuzile nje kuzoconfess ukuthi yena ukushona kwankosikazi wakhe wena uyimbangela kwayo. Into kanjalo. Okwesibili unalokho kufanele uconfess ukuthi kwangane le ekhona yakho unengane engakho yena ubhuti nalonkosikazi ubhuti unengane ezithuku yena. Yes ubhuti unengane ezithuku le esathu because yaqhamuka ngami kodwa ubhuti akakwazi naloko wazi ukuthi kwayona le esathu ile umagcina ke lona ke wakhe ubhuti so nje into kanjalo. So wena uzoconfess into ezu2 bhuti ingane yakhe yokuqala noma yesibili le yakho? Yesibili yokuqala yakhe le yami umagcini wakho. Umithise vele nje? Ngimithise vele senengane kubafu. Okay. Uzoconfess into ezu2 ingane zakho lezi ezithathu bhuti wami akuzona ezakho zonke eyodwa yami. Okwesibili ukudlula emhlabeni kwankosikazi wakho kungenxa yabafu ngoba mina ngahamba ngawo test ngathola ukuthi ngipositive ngagula futhi kodwa ngingamtshela ngaqhubeka ngalala naye umkakho. So nobody there is a possibility ukuthi naye akekho right ngoba phela but ngoba ubhuti wami yes uma ubaba yedwa so leyo nto manje iyangishaya ngaphakathi because yena futhi nakhona unakho lokuthi ingane le umagcino engenzeka ukuthi mhlambe ngiyakhe vele phela ushadile kufanele acabange kanjani yena wahamba vede yena unkosikazi ngathini nje uthe engahamba nomsebenzi sasala thina saganga so yena kusho ukuthi unkosikazi wathi mebuya kusho ukuthi ubafo kwakuthi yena uyitshena ukuthi lapha athi ehambe nomsebenzi mhlawumbe seshiyile umntwana lento. Ngiyakuzwa lokho uclean awulokho uclean mina ngisho ukuthi wena nobra wakho menidle esithebeni esisodwa menidla esibayeni esisodwa into kanjalo nje kodwa wena wafika yena engazi yena ubafo siyakuzwa ngithi ikhombi uzoconfessa namhlanje ke ngoba ufuna ukuzomchazela lokuthi into eyenzakalale into ethwa ngoba nje ngizelana nje ukuthi ninikeze ini isixazululo saloko ukuthi hayi asinaso isixazululo ubhuti wakho thina sokubambisa nje isandla ukuthi uhambe kahle uyomchazela kodwa noma sobe simthola encingweni kodwa ukuthi sibe la simisa isibindi ukuthi yisho lento kubalekile ukuthi imfihlo ngingajabula kakhulu sisiwami. Engifisa ukwazi if ngiba uyele emuva kancane yini eyenza ukuthi ngempela wena uzobona unkosikazi kabhuti wakhe engathi wena ukulungela ukuthi uhambe ongele esibayeni sikabhuti wakho so kwabe silingo like isilingo nami ngangaqondile ngasho kanjalo ngachaza kanjalo kodwa nje like isilingo kodwa kwaliqhubeka lenenza yakuthi ngiyantshontsha kwase liqhubeka kugcina nazo na develop ama feelings ukuthi mesenzandani like into kanjalo angisafisa umazi ukuthi uma balo ngivele nje ubala nje ngikhuluma iqiniso nje ngomuntu efayo sona simo sami ke sinkinga ke lesi singidla nami futhi ngaphakathi kwisona esingilethele ubhuti wakho nilamana kanjani uyena omdala bese kuba wena niba u2 kuphela siba u2 kuma wakho nobaba wakho abazali basakhona ubaba washona mama ukhona ucabanga umama phela because lento le ubhuti wakhe asimazi daba uzothatha kanjani kumele hambisele emndenini ucabanga ubudlelwane bakho as family kuzoba kanjani ndithwala ngathi ngikamthola kahle ubhuti ke sihambeni sinaye ekhaya sikhulume nomama sesisonke ke likhuluma uqiniso lami ngoba linjalo okay asenze ngeke ukuthi kwenzakalani azama ukumthola ubhuti siza ukuthi uzothatha kanjani lo daba yeso ngikabonga kakhulu danko
Bukelwe Black Life, angazi noma uzwe indlela engizwe ngayo yimini. Ubhuti uthi kwenzeka iphutha ekuthenini ubhuti wakhe hamba osebenza endaweni ekude nasekhaya. Yena wasebona ukuthi hayi ngoba phela unkosikazi uhleli la mhlawumbe bebasiza yabo ehleze ephithize umakoti. Wase yangena esibayeni sikabhuti wakhe. Akagcina ngingena nesibayeni sabhuti wakhe. Wasephinde wamthwalisa nomntwana. Kunomntwana einganeni zikabhuti wakhe kodwa obhilonga ku ubhuti lo omncane. Into ayenzayo akagcina ngafuthi lapho. Waphinda futhi yena ngoba mayiphilela impilo yakhe ngaphandle ukuthi aphinde adle umakoti. Kusho ukuthi nezinye izinto izidla zidlayo ngaphandle. Wabuya nesifo. Wasiyagaxela umakoti. Njengoba sikhuluma nje nawe Mbukelo Black Life umakoti kuthiwa akasekho emhlabeni. Uma ukhumbula mhlawumbe unisheni nomakoti njengoba uzoconfessa namhlanje. But una 3 years ago. 3 years ago. Kusho ukuthi probably 2023. Yes. Okay. Asenze nje Mbukelo Black Life TV. Sibone ubhuti ukuthi uzothatha kanjani lo daba. Lona sensitive. Ngiyacabanga nje ukuthi uhambile ekhaya ushiya umakoti uyosebenza. Emva lokho ufika khona izingane ucathe zakho kanti khona nengane yakho. Ungagcini lapho khona nezifo ezikhona and leyo nto ayenziwe umuntu wangaphandle yenziwe umuntu wakhona la egcekeni. Yo kunzima emhlabeni asazothemba baba fethu kodwa kubalekile sothemba uNkulunkulu asihambeni somfonela ubhuti. Yebo sawubona njani? Ngiyaphendula njani? Ngiyaphila bhuti wami ukhuluma noMlangeni Magasela kufanele ngikwa Black Life TV ngisohlelweni olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngicela ukubuza ubhuti unaso isikhathi esincane nje mhlawumbe angasinikeza sona kunobhuti oseduze kwami ofisa ukukhuluma nawe. Ukuthi njengamanje ngisemsebenzini nathi sami kodwa mawuzokwazi ukuthi ubrief nje ube fast futhi ngoba manje ngisemsebenzini la kuphasi nezinsuku namhlanje. Okay, ngiyaxolisa nje izoba mhlawumbe like 5 minutes or 7 minutes. Ma uthenguphi? Ngikwa Black Life. Black Life. Yebo. Awuzama ukungifreefa please. Okay, sure. Bafo unjani bafo? Ngiyaphila futhi abantu bafo nje lo. Uyena impela ubafo wakho mfowethu, wena impela ubafo wami. Uyaphila kodwa? Yeah, sure futhi hamba kanjani? Kuyaphileka bafo lokho ngasho lutho bafo. Yeah, nebafo sorry ukuphazamisa mengabe bafuse emsebenzini because la nginenkinga la wena bafo ebuhlungu engimele ukuthi kahle kahle mina nawe sibonisane bafo ngayo. Futhi ngiyamtshela ukuthi khale ngathi ngibeshort indaba wasemsebenzini. Bafangathi ke bafo angathi angazi ukuthi ngeza kanjani uthola ichance ukuthi ufike la ngasekhaya yazi ngoba manje la ekhaya ngoba kwenzeka imistake ngokuhamba komuntu wakho awuthandana naye umuntu wakho unkosikazi wakho. Unkosikazi wami mistake. Yebo umuntu wakhe impela uma wengane zakho impela bafo uma wengane zakho bafo. Mistake leyo manje. Yeah, but ngokuhamba kwakhe nje ngoba anyamalala nje ahamba emhlabeni nje akungenxa yami bafo. So manje ngifuna lolu daba lelo silungise bafo. Kungenxa yabani? Ngenxa yami bafo. Hello? Awunabe futhi naba naqhubeka. Yes bafo yabona ngoba ahamba emhlabeni kwahamba ngenxa yami bafo. That's why bafo ngithi nje ngisacela usizo lwakho bafo ukuthi ukuvele ke sithi ukuyikhuluma le ndaba le ekhaya sikwazi ukuthi sihlanganise. Ngicela uxolo kahle kahle kuwena. Yebo bafo. Njobe nganje ingane zami nje manje ziyidadana nje. Iphutha lakho lonke le. Bafo kwangeyona inhloso bafo uphuzile la ukhona. No bafo. No bafo. Uzokugalelwa mina nafana wena futhi nje ekhuluma uyayazi kahle ukuthi izwakala kanjani ngomunye umuntu. Bafo nje ngoba ngizokucela uxolo nje ngicela uxolo kuwena. Uphela lo music for khona namba yakho le. Yeah bafo. Yes bafo ngoba nje ngicela uxolo. Bafingawe ngithi angiphumele eshashalazini bafo ngoba lento iyangidla bafo isilonda asipheli. Bafo bafo nje ngoba nje ngicela uxolo nje bafo ngoba bafo ayikho futhi enye indlela izinto zamazambi kahle zangidla bafo kuphela yes bafo
bafo ngicela uxolo bafo. Nomusa la kumina kubona kuvulele kahle khona la ejele. Vele mqede ngawo ngoba uyisilima uyiphukuphuku. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu bafo. Sorry sawubona bafo. Sorry bafo, ima bafo. Cela bandla ungaqala uvala ifone. Asiqedile phela ukumtshela ubafo. Nangu usasho into eyodwa wakasho ukuthi ningana kuyona yakhe. Manje uyashunqa bafo ngisazomtshela. Phinda kuyena. Yebo bafo, manje ngicela bandla umnikeze ubhuti ithuba khona okunye angakakutsheli kona afanele akutshele kona bandla. Cela umnikeze ithuba. Imali, shuleke nibene ndawonye noma nindawonye ke lapho. Nibene yonke lento engizela yona la. Asikanjalo mina ngizomsiza ukuthi akhiphe iqiniso ngoba uyakholelwa ekuthenini sekuyisikhathi sokuthi alikhulume iqiniso. Ngicela bandla umnikeze ithuba bandla bhuti wami aqedele inkulumo yakhe. Khona okunye okusalila angakakuchazeli kona. Ngizokutshela yona kodwa lo muntu lo. Cela ubambe kancane. Utshelani? Yini ezokutshela yona? Bafo ngiyacela bafo kwantodakazi le yokugcina akuyona eyakho bafo ingane. Yes bafo bafo ngoba ngicela nje uxolo nje kuwena bafo ukuthi uhlezi ngixolisa kakhulu bafo. Ayikho bafo ngoba nje ngixolisa. Bafo ngiyacela kakhulu uxolo umagcino lona akuyona ingane kahle kahle. Bafo bafo ngalingeka bafo ngiyaxolisa bafo. Ngangazi kahle kakhulu bafo ngiyaxolisa ngicela. Yes bafo njengomfowethu ayikho enye imfihlo engaphengalwe kule ngiyifihla bafo vele kuvele bafo. Hayi ngicabanga ukuthi ngeke. Siyadinga ukwazi ukuthi senze njani. Ufila kanjani wena? Kubeke simfonele noma no sizophinda simzame kumfonela. Ufunani? Uxolo nje afike ekhaya sikhulume le ndaba ngoba isalokwazi sengathi ukukhuluma naso. Then kwakuthi kudingeka yena naye kade ahambe ekhaya. So yebo sawubona bafo sakhuluma nomlangeni Magasela. Ngicabanga ukuthi konke ubhuti asekubalulile. Siyaxolisa kakhulu. Angazi noma kupossible yini ukuthi mhlawumbe ubhuti ngoba kuthiwa usebenzeli ngasekhaya uphinde ubuye ekhaya nibe khona kube khona umndeni nikhulume ngalolu daba ngoba ngiyabona ukuthi awuthathile kahle. Usufuna ukuboshwa vele imisuplaneni. Mhlawumbe bafo ungamind ngikubuza usebenza muphi umsebenzi? Mina useyimayezi swami. Ngikubabana lapha emayezi. Oh okay. Ngicabanga ukuthi kodwa izingane zakho zisakudinga lezi ezikhona ngoba umama kasekho. No. Sengisholo ukuthi lezi nalezi ezalo wena ke ziyakudinga baba. Hayi mnganami ngizamile. Kubi ubafo ngazi ukuthi ubafo ngoba naku ekhuluma kanjena nje ukuthi kumele ukuthi kwenzakaleni manje. Uyamsola kodwa yethu. Yeah. Uyamsola? Yena ubafo. Hayi. Angakwenza lokho ukuthi inhliziyo yakhe. Uyamsola ngendlela aphathekayo ngabe ukuthi uwrong njengoba ezizwa ngalendlela azizwa ngayo.
khoza ngimsoli imina kahle kahle owaba nephutha sister ngasho nje kanjalo. Yes because manje leyo nto leyo ifuna khona ukuthi yena ahlike abuye ngala siyilungise. Uyingozi kodwa yena uba because yena impela ubhuti wami impela stress zona ngingidi umama lo baba ngiyamazi ukuthi because lokho angakwenza noma mhlawumbe engeke aza kwenza kodwa mhlawumbe angaba nazo mhlawumbe inyathelo mhlawumbe angayithatha mhlawumbe mhlawumbe angithumele abantu like away ngiyendlela ahlaza ngayo ngiyamazi ubafu because that's why ngoba ngithi nami angaze kuqhamuke ngabanye abantu kuvele ngabanye abantu angizikhulumele naye personally ukuthi akwazi ukuthi kwenzakalani ngomuntu wakhe ngoba ahambe emhlabeni ngosikazi wakhe. Angazi noma sokwazi ukukusiza ekutheni siyenze sure ukuthi uphephile but sobona sizama namkhuluma nabaphathi sibona khona singakuhlanganisa ngoba ekhuluma yena kanjena uyangisokolisa kahle akusekho kwamina ngoba ngikuveze lokho ngoba phela manje akusizi ngoba phela manje egcineni umfowethu kodwa futhi egcineni yes kwanzima yes manje into engayazi ukuthi into ngoba ngize ngasuka ngizalana nje ekutheni mhlawumbe nizo ucabanga wena amalungu omndeni azothatha kanjani lolu daba because ngathi umbeke uma wethu kancane kwakuthi hayi nakathi akayizwa kahle leyo nto ukuthi ngempela kanje shothi usenkingeni nje wena enzima that's why ngoba ngize ngasuka nje ngeza lekhaya nje simizwe ngilungisela into ekanjalo because kodwa ngoba yena uba futhi ezwile lezi inqumo lezi ayithatha izona ezingithusa kakhulu kunaqaleke manje ukuthi no sizama ukuthi sikuvikele ekutheni ungakwazi ukuthi akwazi ukulimaza kodwa udaba lo lifanele egcine lona luhlazo kube nesihlanu. Ngingabonga kakhulu kube khona isolution. Ngingabonga kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi isolution iyadingakala ukuphepha kwakho ngoba usuze waza la ekhaya sokuqinisekisa ukuthi uphephile. Ngingabonga kakhulu ngoba nabo ogazi lamba ogazi bethu ngathi ukubatshena bangayizwa nje nabo kwayona leyo ndaba ngoba bayamazi ubafu ukuthi umuntu kanjani. Ngithiwa bathi angizama ukumfonela ngoba ngize ngezalana nje ukuthi hayi sokweseka bhuti sozama ukubona kodwa nje kuko konke nawe uyazi wenza iphutha amhappy ukuthi uyakwazi ukubona ukuthi lento yenzile ayikho futhi akulona nanephutha ukube mengisemsebenzini ngizothi ngiyakujaji manje ngisemsebenzini ngizothini angikujaji iphutha lami because angizazi izinto ezenza ukuthi ngigcine senihalelana nomakoti la sekumakoti usele wena uzuphindelela uzubuye nomntwana impela kwenzeka impela ngithiwa ngoba ngithi ngiphumela obala into kanjalo nje ake sithembe ukuthi akukho kunye okungadlula ukuthi sithi RIP kuwena kuzoba nje into yomndeni kube khona i-solution and then nawe usizakale ngokuthi ukhuluma iqiniso nobafa na agcine ehlile emoyeni acabangele nabantwana waphela unabantwana egcineni kanjalo so akwazi ukuhamba umama kuphinde kuhambe ubaba yes kunjalo nje ngabonga futhi nalapho ngoba lento iyangidla hayi okay good hayi ngicabanga ukuthi nje olwethu uhambo seliphelile la ka-Black Life ngokubuka kwakho ubona sikwazile ukusiza kakhulu nanokuthi sazoqhubeka phela sikulandelelele yes ngingabonga kakhulu. Thank you so much bukele Black Life TV lolu daba sensitive ngampela kube mengekho emsebenzini mengizothi hayi ngiyakujaja bandla ukuthi ungalala nonkosikazi kabhuti wakho umthelele ngesifo ungagcini futhi lapho phinde umthwalise nomntwana kanti sosenenzani lapha bafethu yini lemnandi kangaka yenza ukuthi nivaleke amadlebe nogazi ke lingakwazi ukuze usayi phela umuntu wasekhaya lo kodwa ke ngoba ngisemsebenzini angimjaji ngiyabonga futhi ukuthi ukwazi ukuthaze la sithembe kwa Black Life TV sokwazi sihlale naye simlalele siphinde futhi sizama ukuthi simxazulule lo daba siyibambisene naye nomndeni wakhe ukuze ubhuti wakhe angamdabulisa amafu. Mina nawe mbukele Black Life TV asibonane ku episode elandelayo. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. I'm out. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi. Umvusankunzi iyaqina idonkepiri.
uklina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 ku Queen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600. Uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena.